Nini, buyekeza futhi ushintshe amaqembu okufunda kanye nalabo abafunda ngababili ekuqaleni kwethemu ngayinye. Kungani? Yonke ingane ifunda ukufunda ngesivinini sayo. Abanye abafundi bayashesha ukufunda ngokucozulula, kanti abanye bathatha isikhathi eside. Kubalulekile ukuba amaqembu okufunda ahlelwe ngokwamazinga okufunda kwabafundi. Ngakho, kumele amaqembu ahlale eshintshwa njalo. Ukusebenza namaqembu anamakhono afanayo kwenza ukuba ukwazi ukukhetha umbhalo ofanele bonke abafundi eqenjini. Kuphinde kwenze ukuba ukwazi ukugxila ekwakheni amakhono afanayo eqenjini lilonke. Uma uhlela abafundi ngamaqembu, kubalulekile kakhulu ukuthi wenze amaqembu abafundi abasahluleka abe nabafundi abambalwa. Kwesinye isikhathi, kungase kudingeke ukuba uthole isikhathi sokusebenza nomfundi ngamunye. Okumele ukwenze: sebenzisa isivivinyo sokufunda ngokugeleza esihlinzekelwe ukukala izinga lokufunda ngokugeleza kumfundi ngamunye. Lokhu kumele ukwenze ekuqaleni konyaka kanye nasekupheleni kwethemu ngayinye. Sesingaqala ke sifundisise. Funda ke. Ubusika buyeza. Ngiyalithanda ihlobo. Ngithanda ukudlala ngaphandle. Ngithanda ukuyobhukuda. Ngithanda futhi ezinkulu zasehlobo. Uma usukuhlolile ukufunda ngokugeleza kwabafundi, bala imiphumela yabo. Bese ubeka abafundi abanemiphumela elinganayo eqenjini lokufunda elisezingeni elifanayo. Qaphela ukuthi yibaphi abafundi abakwazi ukufinyelela emagameni anqunyiwe nalabo abahlulekayo. Phinda uqaphele izinkinga ezithile abafundi abangahlangabezana nazo uma behlolwa ukuze uzilungise. Ngiyabonga ke Nompilo, ufunde kahle kakhulu sisi Yezo. Ngiyabonga kakhulu ntombazane yami. So ngayohlala phansi sisi.